uNkulunkulu wangibiza ngo-1969 ngo-August wathi angimakhele ibandla lakhe leqiniso. Ayike ngase ngiyahamba-ke ngashumayela izwi lakhe uJesu. Senginebandla elikhulu eJohannesburg. Nginamabhlentshi ayisihlanu kaGiso, Fosolasi, Springs, Orange Farm eSoweto. Manje sengibashumayeza abantu-ke bese kwehla umoya kaNkulunkulu kubo bangena ukukhanya. Bese-ke umoya engcwele sekubo-ke abalekekise zonke izinto ezingcolile, izono, ogwayi, idakamizwa, ukuphuza, ukushaya amadayisi noma ukudlala amashayini ofafa, amagembulali noma hashi, yonke lento. Nenzondo nokulwa nongathandani. Bese-ke beza-ke beyivuma lento abese uyabayekisa uNkulunkulu ngomoya wakhe engcwele phakathi kwabo. Bese bebuyela-ke esimeni sikaJesu manje. Kusho ukuthi ngishumayela lokho-ke emhlabeni wonke jikelele. Uma sithola umuntu ehlupheke egula, ngabeke sibeke izandla kuye, umoya kaNkulunkulu bese umphilisa esifweni sakhe. Ngoba ngawunasifo sina amphilisa uNkulunkulu. NaseBhayibhelini khona ngathi nje uMateyu 10 uvesi 1 wabapha amandla abafundi bakhe uJesu ebebesebenza lomsebenzi. Izenzo 2 wabanika amandla uJesu umoya engcwele ngePentecost. Baphuma lapho benza imanga eziningi. Nezenzo 19 verse 19 uPawulu wazenza imanga lapho baze bashisa incwadi ezayibiza inkulungwane ezi-50,000 zashiswa lezo zono. Kuyatholakala konke lokho eBhayibhelini nokuthi mabegula babeke izandla kuphela, noba bedla uphoyizini, noba sishawa izinyoka sibeke izandla. Incwadi nansi lapha kuMarko 16 verse 15 lithi ka nnete matla a modimo ke a maholo ha ile mo phutheo ena e pheletse ntle le dipilisi kapa yona meriana me le ntse le bona hore e tletse ka masea. Me a re influence e leng sa etsahala ka mora hoba ba amohele morena Jesu. Ke ne ke tsapa hore ntho tsene ke di sebedisa kaofela tsona e ne ka ba dilemo tse ngata ke dutse le tsona ntho tse. Empa ke ne ke na le tswalo, empa go sa fihle tswalo hore ke diise. Empa ho bula wa fihla qetello mo hore ke tshwantse hore ke diise hobane ha se tsona tsaka tswalo ya nka hlola mo morena Jesu. Ha dule ntho tsa